ake ngidonsana insengokazi asemaqhunwini eyande ngomlomo njengebhakede. Ish, we. Sorry. Ngingolele. Bese ngothiye futhi abantu besizana bashaya abantu besizana noma kuthiwa abantu kumhlwehlwe. Noma bekuthiwa abantu kanhloboni esilwane sasemanzini kulungile kodwa. Kodwa lo mfana bathi navigate ungijwayisa ubaleli idobi leli. Mina ngaze ngixoxeza navigate ethi nginokumhlwehlwe. Umhlwehlwe into egcina esicawini. Anginuka umhlwehlwe mina uyangadinga gesi. Ngangine lapha kaDlamini. Amanzi ugcina ngokwaphuza. Engadli kanje lo msunu lo yana. Echafuza uhamba ejulukile engagezile egcole uyipharishe emlonyeni. Unavigate exhaphasa mina. Leyisha lena eneyikhokho ngoba ecabuka nje eyinwaya umuza ekhala isikhumba uza lapha enuka inkuni igcwe masendeni na unavigate nje ngizentshele lutho akaphume kimi nje futhi nje kahle inkulumo mina ngiyiphendule ngeke nje ngize ngikhuluma navigate Nkosi yami aqale uyothenga nje umbhede mayebuya kimi eligwala leli ngakusize lapha ngifuna ukukushaya lapha ne-workshop kwaze ngasikhole ngila usaliwa afaka uMercedes leba ngicashisa ufuna ukushaba abandeli bakabahubhe igwala leli lande ngomlomo kweyisabathu nje kuyigwala usunu lo ngangijwayele kavu navigate mina ngiyageza mina nginokufish entambi yesititch ngagezile ekuntshethu ngunavigate abuza umzimba kalimali asesivala amakhala enganuka inkulumo wami inkulumo igcole ekhanda.